ngithanda ukuthi ngubingelele ngiphinde ke futhi ngikwamukele khona la ku Big Space. Sengiphinde ngabuya ke fune indaba ke ithinte zediski before nje ngihlale kodabeni. Cela ke mbukele ungakhohlwa ukuthi ke ulike and ke usubscribe. Namhlanje ngiphethe ke indaba ke zama transfer, indaba ke zenzeka lapha kumaqembu awi-PSL. Solana ke mbukeli kunendaba ke sivelile, indaba ke ithinta amakhosi iKaizer Chiefs naye ke lapha umdlalo weSimba SC yakhona ke Tanzania uKibu Dennis. Kunendaba ke lambukele ivelayo, indaba ke ivezwe ngamasource amaningi ahlukahlukene, even nane media yakhona ke lapha eTanzania baveza ukuthi amakhosi aseyinhlelweni zokuthi ke sayineke lapha umdlalo weSimba yena ke uDennis. Amasource akhona ke la eMzansi even ke namasource akhona lapha eTanzania aveza ukuthi ke ingxoxo between yona ke Kaizer Chiefs nayo ke lapha iSimba SC zihamba kahle, ziyathembisa, bathi ke izinto eziningi zizofinalizwa next week. So injalo ke mbukeli yizo ke lezi indaba ke isematheni, indaba ezivelile ukuthi amakhosi aseyinhlelweni zokuthi ke sayine lapha iwinga yayo ke iSimba SC. Injalo ke mbukeli and sibonile ke lapha ku trend ake inkundleni zokuxhumana ngize ngakhipha ke ivideo la kubonakala khona ke ucoach wawo amakhosi uNasreddin Nabi lapha eTanzania ebuka ke yona iSimba idlala umdlalo ke weLeague yakhona ke eTanzania. Kuzo zonke ke indaba ke ithinta iKaizer Chiefs nama transfer, indaba engasho ukuthi ke ihamba phambili and inento ephathekayo indaba yakhe uDennis ngenxa ukuthi ke imedia yaseTanzania iconfirmile ke lokho ukuthi ke amakhosi afuna ke ukusayina yena lapha uDennis and izinto eziningi zizoconfirma kahle next week and bazofinalize yonke into next week. Sinjalo ke mbukeli yizo ke indaba engiphathele zona ke lezi indaba ke nje itrendayo ezithinta ke disk. Ngicela ke mbukeli ungakhohlwa ukuthi ke ulike and ke usubscribe. Ake ngithi nje danke, ngiyazi bongela.